ibhodi lenhlalo khona lithi ngingaqhubeka futhi ngilitholile ithuba. Sekuzobhaliswa nje insuku ezimbili ezayo. Idlani sheshisi, uzomele ngihambe sengiqeda ukudla mina. Ngisho mayelana nemali. Utholile uThixo leli thuba ngithi. Uthi ufuna u10,000 ukuthi abhalise. Asimiyeke uSani athathe le mali kuNumzana. Mase uyekela konke kumina. Bafo. Hey, yawuvula isikapa. Hayibo, wenzani manje ndoda? Hey, vula la. Vula. Vula la wena. Hey, vula. Kukhona umuntu onesandla kulento esobathumela kumina labantu. Noma engazama kangakanani. Imithetho yaseNdiya ethi engakwazi ukushayela indizamshelo. Ngihambele ngobele kumali komashonisa ngoba ade ngafuna ukuyithisa kuwena imali. Kodwa kunento ebalekile kumele ngitshele yona. Wethu no. Ngiyaxolisa Thixo. Indlela emangasebenzi kahle yeyoshayela indiza. Thirdly ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.